fast. Step your fingers out. And then on my count of 3, we're all going to step and check Miss Snowball. 1, 2, 3. Miss Snowball. Hi guys. Morning, Miss Snowball. Hi. Today I will be reading from uQamata Uyakumemulo. Let me just give you a little background about this. It's a 4-part book series on uQamata going to Sintu events. And on this one, Uyakumemulo. Do you guys know what Memulo is? No! What is it? Other event and tend to like you celebrate your 21st birthday to show that you're doing well and then the graduate Yes. It's a coming of age for women. Yes. Yes, I know that mountain thing is in the Xhosa culture and it's for the men. Leo is a place where you just like okay, let me start the book. uQamata wayeyintombi esakhula enothando nesifiso sokwazi ngezenzo ezinhle nezamasiko akubo. Wayehlala endaweni enhle ngokwendalo eduze kwezintaba eziphakeme nemfula ehlanzekile enamanzi acobezelayo. uQamata wayengakaze ahambele umemulo futhi lokhu kwamvalisa injabulo nokulangazelela. Nangu uQamata endaweni yangakubo ulindele ukuya kumemulo. Umemulo uyisiko elibalulekile kusho ugogo wakhe. Kungumcimbi wokukhula nokwamukela izifundo ezinkulu empilweni. uQamata wathi, ngifuna ukuya kumemulo ukuze ngifunde ngezindlela zamasiko ethu. Nangu uQamata nogogo wakhe bexoxa la before umemulo uqale. Ngosuku olukhethiweyo uQamata wagqoka izambatho zakhe ezinhle. Wabe sephatha nesipho esibekele umgubho. Uhambo lakhe lalubangise emzini lapho umemulo uzobanjelwa khona. Emgwaqeni wahlangana nabantu abaningi ababefuna ukubona lo mcimbi. Nangu uQamata la esephethe isipho eselibhekise kumemulo. Ungakhohlwa ukubelezela Qamata kusho unina. Umemulo uyisikhathi sokufunda ngokuhlola isiko ngobuqotho. Ngizoba nesineke kusho uQamata, ngizofunda ngokuhlanzeka kwenhliziyo. Ethembisa uma wakhe uQamata la ukuthi she's going to be a good girl. Lapho efika kumemulo uQamata wahlangana nabantu abadala base bamfundisa izifundo ezibalulekile. Umkhulu wethula inkulumo ngamagugu nomama wakhuluma ngokubaluleka kokuziphatha okuhle. Izintombi zagubha umkhosi ngengoma nokuhlabelela zikhombisa ukuzigqaja nenhlonipho. Naba la esigcawini bayagida nangu noQamata lapha ngaphambili. uQamata ubona uSingaye bemfaka umhlwehlwe. Umhlwehlwe amafutha enkomo agqokwa owesifazane oyintombi ozokwenzelwa umemulo. Wabona usisi ekhazimula emuhle ngendlela eyisimanga. Now umhlwehlwe, nawazi umhlwehlwe ukuthi yini? Yes, it's cow fat that you put around the person owenza umemulo. Owokubayike lona. Esigcawini wagiya nezimpelesi zakhe usisi. Nangice egiya nempelesi zakhe usisi esigcawini. Ngifo isigcawu ukuthi into enjani? Impelesi eyodwa yafika yazohlaba umkhonto phambi kwanina kaQamata. Usiko lenziwayo-ke lokumemulo ukuthi kuhlatshwe umkhonto phambi komuntu uma sekuchoma imali ekhanda.
Ngiyakwazi lokho? Ehe. Bakikiza omama basho ngeculo belibhekise kusisi. UQamatha wahloma imali ekhanda. Nangu uQamatha semhloma imali ekhanda. Nangu uQamatha semhloma imali ekhanda. Umama kaQamatha wabesenika usisi ingubo enkulu enoboya obuhle njengesipho esivela kuye. Ingubo leyo. Lapho esebuyele ekhaya uQamatha wazizwa ehlomile ngolwazi. Watshela abangane nomfowabo uCamagu ngezimfundiso zakhe kumemulo. Waqonda ukuthi isiko liyindlela yokuxhumana nesikhathi esedlule nesikhathi esizayo. Nangu la uQamatha sekucela bonke abantu ngento eyenzakale kumemulo nomfowabo omncane uCamagu. Isifundo esikhulu, hlonipha amasiko, funda ngenhliziyo evulekile futhi uhlale uhlobene nemvelaphi yakho. Isifundo lesi esisitholayo kule ncwadi ekade siyifunda ukuthi masihloniphe amasiko. Cosi yaphela. uQamatha is my 6-year-old daughter in grade R. Yes, I wrote the books about her. I don't know if you guys know Qamatha. She's new in the school. I wrote the books about her. She's my 6-year-old daughter in grade R. So these are books that are following her, watching these ceremonies. And here she's in a village setup. She's in the rural areas instead of in the urban space. Yeah. Yes. I will leave my number and my email for you guys to get the books if you want the books. There's 4 of them. There's 4 of them in the series. It's khona leyo qala uQamatha uya kumhlonyana. Kuphinde ilandelwe ile kade ngifunda ethi uQamatha uya kumemulo. Ilandelwe uQamatha ubona amalobolo. Igcine ngoQamatha uya kuTsiki because uQamatha is Xhosa and uTsiki is a Xhosa custom. Pardon? Yeah, mina ngumZulu but my husband is Xhosa.